Amen usekhona kodwa. Sanibonani. Sanibonani mayusisi amahle. Awu namhla ngibusiseke kakhulu. Awu amen. Bingelelo baba umama intombi neinsizwa bonke abobhotono notutununo bonke egameni lika Jesu sanibonani. Ingcebo zikaNkulunkulu ezikhona. Ngijabulile ngibone nothina. Sagcinana le phesheya. Sohambile. Ngijabulile ukumbona egameni lika Jesu. Khona benginako la ngiyazicelela mola somkhulu. Angivami ukukwenza lokho kodwa la kukhona lo la kimi okhuluma ukuthi ngikwenze. Ngiyabonga ukuthi akusi miss call ke leyo. Kwabanye kwangathi miss call. Khona la kimi uthi ngikwenze lokho. Bengimenywe yini Abigail? Kodwa ke ngiyazimema manje. No 2 days yami engizobuya ngizohlala ngayo la. Ngiyacela kakhulu ungafika amakhaza kaJuni okanye inyanga kaJuni singakafiki la, just for 2 days. Uma ke bekubuza abanye bathi wenze ngani, ubetshele ukuthi akwenziwa ngalutho nje, kulalelwa yena. Khona into uNkulunkulu okumele ayenze kule ndawo. Ningaqali nizibukele phansi. Uma uJehova eniphakamisa, ningaphakamisa wena amahlombe. Kodwa vumelani isandla sakhe sibe phezu kwenu. Ngiyacela ke sibongile ngilungiselela idayari yami nakudlula iphasika sibuye sizoba la. Sizoya ezwini lenkosi kafushana. Kukuhle enkosini. Anginawukhuluma kakhulu namhla. Bengifuna ukudumisa ngikhuleke kakhulu. Ngoba khona lokhuluma nami. Usibongile benginaye lapha. Sibonga endaweni esibulungisele yona sisi. Though ngathi kukhashane kusekudeni. But ke siyabonga ngoba kuphuma enhlizweni yenu. Siyabonga. Ngiyaqala ukulala kangaka. Uze wafonela nabasekhaya nami ngizimangele nami ngilele kangaka. Kanti akusika ukulala nje. Khona la bengiconnecta khona.
ingako ngakashumayeli nje ngithi ngiyacela ngizozibuyela mina 2 days ngibe kule ndawo ngoba khona engihamba nako okwami uNkulunkulu angithinte ngako namhlanje. Aw amen. Ngiyathobeka kakhulu ukuba phakathi kwenu. Angabe imkhulu kangako ukuthi ngaba mkhulu ngaphezulu kwentando kaSimakade. Egameni likaJesu. Mhlambe niyayihlabela nje le ngoma mina ngizwa kahle ukulalela kwesinye isikhathi. Siza kakhulu. So anginteli nje. Angijabulisi umuntu. Ngiyazizwa mina. Angidinge izandla zenu. Ngiyazizwa mina. I'm coming. Ngizonyathela nala endlini phakathi la. Egameni likaJesu. John 19:25. John 19:25. Thank you kuphuma nibengaka izulu lina ake nishayela ihlombe. Ngibingelela nalensizwa ngizwe ngelizwi nje ukuthi awukanti usiyona ukhona la. God bless you. God bless you. John 19:25. Izwi lanamhlanje ngeke ke balikhohlwe abazalwa ngo-1925. John 19:25. Awusifundele. John 19:25. Ngasesiphambanweni sikaJesu kwakumunina, udade wabo kanina, uMaria umkaKleofase noMaria Magdalene. Amen. Izwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Baba liphilile linguwe suthise ngalo nakulesikhathi egameni likaJesu Kristu inkosi yethu manje naphakade. Amen. Ngicela osisi manje bayangithatha laba bengifuna laba bambethe into ezimnyama babe bathathu bazoma la ngaphambili. 1 nako ke 2 shota nako ke 3. Ngabe niyona yini naniza la kimi ngaphezulu. Ngiyabonga. Nginesinqanyana sengoma. Kodwa ke ngeke ngisakwazi usihlabelela sengizwile nihlabela kangaka. Hayi. Angisale ngihamba naso ngiyidrowe. Zalobo ngishayela zona. Aw amen. Ubani komdala kini nonke. Unamanga wena. Washeshe wazisho nje. Hayi cha ungathi uqinisile. Ngicela ume ngapha. Yeah, lowe hairstyle abuye ngawo. Thank you. Kuyamangaza ukuthi uJesu nakabethelwa. Thank you Jesus. Abantu ababekade beseduze naye babaleka bonke. Abanye babeshilo la ufa khona siyofa nawe. Ngamthemba umuntu.
ngikhuluma ngalabo abathathu nje bese ngihlala phansi. Ngakhohlwa uJesu nabo kimi abathathu. Zaneni kimi, hlalani kimi, fundani kimi. Zaneni kimi nina nonke nikhathele, mina ngizoniphumuza. I'll give you rest. Leli gama rest ngolwimi lwesiHebheru likhuluma ngesabatha. Aniseze ukungene nizifaka nina esabatheni, kodwa yimi engizonifaka esabatheni. Sikuyeke-ke indaba ende, ngiyabona kuduma upotiyane kwabanye njengoba ngikhuluma nje. Zaneni kimi. Uma uhamba nathi yazi kahle ukuthi uze ba. Mabantu sebekujikela ungashiya inkonzo ngoba uzanga kubo. Uma abantu sebangasakukhethi sebesithatha isikhundla abakunike sona, musu ukushiya inkonzo. Angizanga kubo, ngize kuwe. Kuyokusiza ukuthi uze kubani. Zaneni kimi. Uma senizile kimi hlalani. Ngahlali nje esontweni kuphela. Hlalani kimi. Futhi nase nihleli ningahlali udekhe. Fundani. Fundani kimi. Ngithi-ke kuyamangaza ukuthi uJesu nabambethela mwela sebabaleke bonke abantu ababethembise kakhulu. Bese lithi iBhayibheli phansi kwesiphambano la uJesu ayebethelwa khona, munye umfundi uJohane wayekade ekhona. Bonke abanye babaleka bonke. Tshela makhelwane ungabaleki makhe. Babaleka bonke. Kwasala uJohane. Mhlambe kungenzeka abike ukuthi uJohane uye yedwa owabona uJesu efa kubafundi. Bonke bebalekile. uJesu waze wamnika umsebenzi indodana nangu nyoko. Mame na indodana. Ngoba wambona efa. Sondela ke sondela sondela. Uthenayo uJohane sefa. uJesu wahluleka ukuhlala ezulwini. Phela incwadi yeRevelation ivela kuye engesana mehlo. Bathatha bamhlupha ngenxa yevangeli inkosi eyayibusa ngaleso sikhathi. Yathi yini labantu siyababulala kodwa bayanda. Kwathiwa khona osele omdala kubo bonke oyena mshumayelo omkhulu.
Ngaleso sikhathi uJohane kwakuyena umuntu omdala kubo bonke abantu ababephila kuleso sikhathi emhlabeni. Ubelethwa enkonzweni elethwa ngengubo ngesikhumba. Angasakwazi ukuma nokuhlala. Amadolo akhe ahlala enze nje ngoba wayehlala emthandazweni. Abekwe la ngesikhumba, imessage yakhe yayinye nakabekwa la, bantwanyana thandanani. Thandanani. Ngaleso sikhathi sengishilo akekho wayekade engangaye emhlabeni, wayephila kuleso sikhathi. Asambe. Lenkosi yamzingela yaze yamthola Johanne. Thina bamthola babasa ibhodwe elikhulu lamafutha, bamfaka phakathi ebhodweni. Abila amafutha, uJohane bemfake phakathi, balivala 2 hours ebila amafutha. Nabavula babecabanga ukuthi useyimincemeat. Nabavula bamthola ecwayiza phakathi kwamafutha. Amafutha angamenzanga lutho. Bamkhipha isoja Abigail elaliphathela inkosi ikhali zalo, lakhipha lamazwi, uNkulunkulu walomuntu uyaphila. Inkosi yathatha umkhonto yawujikjela kule ndoda, kule soja, lafa. I thank God lafa lishilo, angeke aphume emafutheni, abila. uNkulunkulu walomuntu uyaphila. Bamthatha bathatha idrum, balifaka imikhonto right round umuzi waseRome, umuzi weintaba. Bathatha uJohane bamfaka phakathi, balidedela idrum phezulu lehla. Lathi lifika phansi babecabanga ukuthi useyimincemeat. Nabalivula idrum bamthola ehleli phezu kwemikhonto, imikhonto ingamenzanga lutho. Yizwa nakavula isambulo ngenxa yokuhlushwa ngevangeli. Mina eJohane isikhonzi angisesiqhingini. Before efika esiqhingini esephuma kule drum, inkosi yathi la, angazi Abigail wayecabangani lo baba, bathi landani iplate epalace. Kwalandwa iplate epalace. But nabafika neplate la, wakhipha umkhonto wakhe, wakhipha iso la Johanne, walifaka la iplate. Usethi kuJohane, uma usathi uJesu inkosi, naleli lesibili ngiyalikhipha. Usethi uJohane, awu, ubungeke usho njalo, umbonile ephuma nami emafutheni. Ngoba bokuyisandla sakhe. Walikhipha naleli lesibili iso, walifaka la. Church history. Base bemthatha uJohane egxiza igazi, amehlo angekho, bayomlahla esiqhingini Patmo. Nabamlahla lapho izilwane zasolwandle zayiphuma zithi nayibuka lo muntu ulimele kodwa unenkazimulo. Ziyekela ukumudla zibuyele emanzini. Uthi Johanne, ngemini yenkosi ngangikumoya, ngezwa izwi liduma njengamaza. Ngathi ukubheka kahle ke Johanne, ubheka ngani? Ngathi ukubheka ngambona ongabona kahle Johanne kahle. Ubheka ngani? Amehlo asele palace.
Eplate ubheka ngani? Khumbula uthi uDavid evula amehlo ami kuba ngibona izimangaliso eyisemthethweni wakahle ke David kahle. Wena ubona uGoliath wambulala ibhere walibulala ibhubesi walibulala. Amehlo una ufuna mapha amehlo, ukhuluma ngamapha amehlo. Ngoba wonke labantu babulele ubona Jehova angisho lawa. Kodwa khona amanye amehlo engithi nangibuka ngawo ngibona izinto ezingabonwa abanye abantu. Kusho ukuthi kuJohane bakhipha lawa, bashiya lawa. Angapha uthi ngambona ongabonwayo, uthi ngathi kumbona ngaba njengofileyo. Wayekade embethe ingubo emhlophe ende iyofika phansi emaqakaleni. Uthi phezu kwesifuba sakhe ebophile, uthi ikhanda lakhe lalikade limhlophe, indwele zakhe zimhlophe ekhanda. Wemoyelasi, why namhlanje uJesu avele kuJohane emhlophe ekhanda? Wayezoletha imessage. Ungaba mdala kubo bonke abantu balesikhathi, kodwa mina ngingomdala weinsuku. Ngokuqala futhi ngokugcina. Ebophile esifubeni sakhe. Why abophe la? Thatha na irevelation. Ngoba zonke izono zakho na umtshela zona akahamba ayotshela abanye abantu. Nami ngamtshela ngo1955 1959 ngathi kumtshela izono zami akatshelanga wayibopha zonke izinto zami ziboshwe esifubeni sakhe. Uthi inyawo zakhe zazinjengethusi elishisiweyo. Athi kumbona ngaba njengofileyo. Usethi kimi bhala Johane, bhala ngoba ezikaThixo izinto ziyabhala. Bhala Johane. Anginangxaki uma bathi abantu even you noma useBible school ubezwe bephikisana bethi incwadi yeRevelation ayizwakali, ngeke uyizwe. Hayi, ngeke uyizwe uma ungekho kumoya. Yabhalwa enye indoda ingabuki ngalamehlo. Ake ngibona izandla bangizwayo. God bless you. God bless you. Sinawo amehlo. Sinazo nezindlebe zikamoya. Siyezwa futhi noma umzalwane esikhohlisa ethi ngiyanibingelela ngegama likaJesu, kodwa engekho kulento ayishoyo. Kunogubhu speaking olakithi. Sivele sizwe ukuthi akakasho yona ke lo. Ngoba noma ungasikhohlisa nawedwa embhedeni khona lento ekutshelayo ukuthi awuyona lento othi uyiyo wena. Stop lying. Ngathi kumbona ngaba njengofileyo. Ngiyaphi kodwa ukuthi sengize ngafika la. Asibuye kuloku ke namhla. Ngoba senivumile ukuthi ngibuye, ngiyabonga. Asibuye kuloku. Why Jesu afa phansi kwesiphambano? Kube khona boMaria abathathu. Maria umama kaJesu, Maria Magdalene, Maria umkaKlopas. uJesu yafa phansi kwesiphambano kunabo Maria abathathu.
eBhayibhelini ku-New Testament bawu-6 boMaria. Kodwa ngoba namhla ngikhuluma ngayo, ngicela nje ukuchaza lokho. Why uJesu afa? Kuqoqane boMaria bebalekile bonke abafundi. Kuqoqane bonke oMaria, umfundi osalayo abe yedwa. Kube uJohane owabona uJesu afa. Ingako naye nakafa uJesu washiya izulu wazobona yena efa esiqhingini ePatmo. Kuyabonwana. Kuqala wena umbone kuze nawufa wena abe sakubona. Why? BoMaria babe bathathu. Futhi seba organizeana kanjani? Yazi umoya oyingcwele uyasebenza. uJesu yafa. Umoya oyingcwele organize aboMaria bazoma phambi kwesiphambano. Futhi babe bathathu. Cela siphendule lo mbuzo namhla. Bese nginikeza imic kokaMwela somkhulu. Come class, bangakho aboMaria? Ngishilo izolo ukuthi noma ngabe ufakele emfaduko nawuthulile ungasho ngiyakubona nje. Sengizakukhomba ke bese uyaphakama usho wedwa. Bangakho Maria. Asiqale la. Leli gama Maria. Lisho ukuthini? Ngiyacabanga abaningi boMaria la. Lisho ukuthini legama nawuthi nje Maria? Asibuyele ku-Old Testament. Moses ehamba noIsrayeli. Bahamba bafika endaweni bewumile befuna amanzi. Bathola amanzi aleyo ndawo ebaba. Kwathiwa leyo ndawo ngoba amanzi ayababa kusemara. Ayababa amanzi ala. Batakuphuzeki Moses kusemara la. Ayababa lamanzi. Sondela. Nawuthi nje Maria ngokweBhayibheli usho imara. Kuyababa. Nawuthi nje Maria usho uthi kuyababa. Wenzani uMoses nase kuthiwa ayababa lamanzi? Wathatha iqabunga ngizokudayivela. Thatha iqabunga. Weza negatsha. Walifaka emara. Kwajika imara yaba mtoti. Khona indawo esidlule ngapha bathi semanzi mtoti. Angazi noma bokuyimara yini iqala. Kodwa kuze abanzi abemtoti kufanele kungena igatsha. How? What a revelation. Phela Moses sowenza iOld Testament. Sowenza iNew Testament. Kanti yena ku-Old Testament. So profeta ukufa kaJesu. uJesu efa imara yayiphelele ngaphansi kwesiphambano. BoMaria babe bathathu imara yayiphelele. Konke kubaba kwakungaphansi kweinyawo zikaJesu.
kwangena isiphambano, kwangena igatsha, kwangena iqabunga. Phezkwalo kwakulenga uJesu. Sengiqedile Abigail. Cela ukuhlala phansi. Yazi yamnandi indaba kimi. Yonke imara phansi kweenyawo zikaJesu. Ukungena komnqamlezo, ukungena kwale cabunga, ukungena kwale gatsha, kwajika imara yabamtoti. Konke ukubaba wemntombazane yami, konke ukubaba kwakho, konke ukubaba kwenhliziyo yakho, phose ngaphansi kweenyawo zakhe. Uyena yedwa okwazi ukumastara ukubaba. Konke ukubaba phansi kweenyawo zikaJesu. Ubonakala nje noma uhamba nje hey uyababa ke la. Ngicela ukukhuluma. Ngicela ukukhuluma. Kupa ubuwa. Ngicela uthetha. Ikombela ubulabula. Konke ukubaba. Uyena yedwa okwazi ukunyathela ukubaba awumbonanga yini? BoPetro besesikebheni. Ulwandle nomoya uphambana nabo. Waqhamuka yena phezu kolwandle. Ehamba phezu kwamagagasi, ehamba phezu kolwandle, ehamba phezu kwamanzi, amanzi asolwandle ayababa. Ukujwayela ukuhamba phezu kwezinto ezibabayo. Waqhamuka sehamba phezu kwamanzi. Uthi uPetro, hayi Nkosi uma kunguwe, nami ake ngunyathela ukubaba namhlanje. Make ngihambe phezu kwamanzi. Uthi uJesu woza. Waphuma uPetro wahamba naye phezu konke ukubaba. Phasi kwenyawo zikaJesu. Ukubaba kwaqhamuka ngesono. E-Eden kwangena u-S wokuqala. The snake. Eden kwangena inyoka. The snake S wokuqala. Mase kungene inyoka kwaqala u-S number 2. The sin. S-I-N, sin. Uqala kwesono kwaqala ukubaba. Sondela Abigail, sondela. Abanye ngenxa yesono bathola umsebenzi. Bayahola. Bahola imali yesono. Kwanele kwaqala isono kwatholakala poster yokuqala yesono yamaphoyisa. Wonke amaphoyisa kwadinga ukuthi asebenze ukugada umuntu ngoba sekuqala isono. Awu ngiyabonga. Ngoba ngenzeka uyahola uhola imali yesona wazi wena. And buya sondela. Yonke eminye imisebenzi kuyadilizwa kodwa ngeke adilizwa amaphoyisa. Ngoba alwa nesono.
Onke imisebenzi kuyatrainwa. Hlale na uzoba udokotela kufanele utraine 6 years. Phume kuthiwa udokotela. Na uzoba unesi. Angazi manje ngagcina ku 4 years wonke. Bese bathi uyaqualify ukuba unesi. Ake sibuyelele esonweni. Na uzoba iphoyisa. Ujima nje 6 months bathi hambo babopha. Oba kujahekile ngenxa. Anginizwa ngenxa. Jima kabili kathathu kuphela umkhaba bathamba babopha. Nasi izankosi hambo babopha. Okunye uzawuqhubeka ufunda uphakathi. Sibhokile isono. Six months le phambi kwePitori kwaphela umkhaba bathamba ke okunye wekufunda sowuphakathi hamba uyobuka nangabe awungikholwa yizwa ngami uGumbi GUMBI wonke kuzawudilizwa kodwa le angeke adilizwe ngoba sibhokile qedela S number esoqala the snake dragon Satan qobo lwakhe ngena kwakhe kwaqala S number 2 the sin S number 3 izwake uNkulunkulu nanikeza ijudgment wena ke Eva ngoba wenze nje ngoba waqala ngendoda wenzeni Adam waphuma ngezwe elilodwa nje yilo nginike yena bengihlelele kahle mina lo unginike lo uye lo ngidlisile umadlisana lo uke wamuza uNkulunkulu nakathi uAdam yilo nginikena ephinde ekhuluma ngoba vele wayemnikwe nguye ngathi ngabe ngikhuluma nabantu abasha ngikhulume ngomshado ngahamba uthatha into ongayinikwanga uNkulunkulu ngoba mhlanzana unenkinga noNkulunkulu uzawuhluleka ukuthi angakusiza kanjani yilo onginike yena zangaphinda phendula uNkulunkulu waya kuye lamnike yena wenzeni ke wena uEva uthi inyoka senika ijudgment ke uNkulunkulu ngenxa yalokho sickness phezu kwakho zobeletha kabuhlungu nayi imihelo phezu kwakho sickness ukuvela kokugula kwavela enye ipost kwakhona abantu abathola umsebenzi ngokugula ngenxa yesono qedela obanikela Jebu uzohola nje shayele phezulu uzukhipha umuna imali yesono
kahle ngisale sengiqeda ngoba khona abangasangibuki kahle. Ake ngibuze nje mahala. Ngoba nonke ningenela eminyango akekho obhadalile singene mahala la. Uma ngingasuswa isono uyacabanga ukuthi noma abantu sebajwayele kodwa khona abantu abazophelelwa umsebenzi. Uma ngingasuswa anginizwa uma ngingasuswa khona bonesi namhlanje banolaka lapha esibhedlela. Bakhuluma ungathi impilo zabantu iphethwe yibo. Khona leyo walekithi estanela. Bengena esibhedlela aziwa mude, mhlophe. Nakangena uzwe igulane ukuthi hey sokholo vele kubone badosa izingubo. Ukhuluma kanye hey umsindo ukuthi icwaka. Uma umuntu egula kuyenzeka kuyekeleke yonke into. Aha afike lo fice zonke into uyekelile nje. Enamazipha amade abashola ibunu. Uzokhala indoda khala umama. Omunye umama ugogo eloke menza njalo waphuma wadischarge nabuyele ekhaya usetshela umfana wakhe hayi ngiphumile kodwa ndodana hayi angizwa kahle ngiyabona sengizohamba kodwa into ebuhlungu engifuna ukuyisho la ekhaya ngizohamba ngambonanga makoti akongilethele ngibone nje ukuthi nangifa makoti wami. Yakhuluma indoda yakwaNdlovu athi mama manzi amancane la makoti uya offer kusasa ngo7 wathatha ifone hello ekhaya umama ufuna ukukubona yazi cela ulungise ngizokulanda kusasa nebala nashaya 7 imoto yaseyimile la umuntu lo wangena la imotweni aphume lo brother la esteringini awubheka idry engaka hamba ayovulela lo angene naye angazi nabangena benza njani nasebehlala ba wavala uTwakaNdlovu waphinda ubheke le dry nangu ya manga ngoba ngikhuluma nje mhlambe nawe basakuvulela kodwa liyofika elinye ilanga ngicabanga ukuthi uzokuvulela umthole shaya istering ubathe hello vula phela awuboni wena umnyawo yeza lelo la amthatha wahamba naye nanguya eyoshona ekhaya angena wambeka e-sitting room waya ngale kamereni mama guess what athi hayi ngiyayifela wena kwenze njani wajabula kangaka makoti wakho is da thawulethe naivasi lapho ngifanele ngisuse nje inkophe lezi apopitshali lakhe waphuma passaging la hamba yamdosa
hathi la mnyango we sitting room kwahlangana amehlo. Kwahlangana amehlo azanayo. Wema lo mama. Usethi lo mfana, awu mama kwenza njani waba snack sathi, awungiyeke ngiyayifela wena. Umakoti lo. Athi uye mama, musuba snack sathi. Ngiyayifela wena awungiyeke. Wajiwa bele mfana. Useyasuka lo uya kulo mfana. Hawu bengazi ukuthi umama kanti utreat abantu ngokubazi yini lapha esibhedlela. Bengazi ukuthi umama wakho ngiyaxolisa umqedile izibunu la ngezinzipho. Phathanani kahle abantu. Umsebenzi lo awuveli postale evela ngenxa esono. Na impendulo la ikhona. Bheka Eden. Sebekhona bonke labo S. uNkulunkulu ekugcineni meselalele uAdam walalele uEva wathatha isilwane sondela wasibulala for the first time bebona isilwane sifa phambi kwabo. Chitheka igazi nachitheka igazi uthatha isikhumba sakho kwambathiswa bona ngenxa yesono. Salvation isekufeni kwesilwane bese kumbatha wena ngenxa yesono kwafa uJesu kwambatha thina. Ngiyambona ekhuphuka nesiphambano bemshaya. Ngiyambona ewa evuka. Hayi ngoba sasimsinda ye mama. Kodwa njengoba ewa evuka nje utshela thina bonke abalandeli bami noma bengawa ngabhabhalali. Ngitshela uSathane ukuthi ngiwile namhla kodwa ngizovuka. Ngize ngifike kuyo. Kwenze njani siphuma umkhankaso oshumayela kangaka nje silwa nesono. Simbathisa abantu ingubo zensindiso. Phasi kwesiphambano. Kwakunabo Maria abathathu. Konke ukubaba kwakuphelele ngaphansi kwesiphambano. Asivala amehlo sithandaze. Impilo. Thank you my daughter. Impilo ngaphandle kukaJesu iyababa. Funa ukuthandaza nomuntu namhlanje othi nginayo yonke into nginemali nginako konke kodwa impilo iyababa. Yekela abangani bakho, yekela bonke abantu obekade ubathembile. Nangu kubaba kubhekene nawe ngqo. Impilo ngaphandle kukaJesu iyababa. Akunandaba noma ingaba khona iCovid. Kodwa na unoJesu uphephile yiphakathi iCovid ikhona lo. Kodwa ngaphandle kukaJesu impilo yababa. Funa ukuthandaza nomuntu namhlanje. Baba Gumbi khuleka kanye nami. Impilo yami yababa. Qala impilo entsha kuwe. Phakamisa isandla sakho kuloo ndawo.
Awu Nkosi yami. Waze wasiphakamisa. God bless you. Dala ngubonile sisi. uNkulunkulu abusise lezo inyembezi zakho. Asiweli phansi khona la. Impilo ngaphandle kaJesu yababa. Awabanye njengoba silapha nje yemuela sekwangazathi bathi ungathi isonto lingevalwe. Ngoba nangibuyele ekhaya kuyababa. Kumuncu. Vele. Impilo. Awu nabo abephamisa izandla. Nawu awu waze wayiphamisa zombili wemama. God bless you. Hey, wayifaka inhlanhla ekhaya. Laphila ikhaya lakho. Woza mola sicela ukhulekelela abazalwane. Abeza ngemntwini. Beza kuJesu ngqo. God bless you. Waba isule ebantwini. Hey, wahlakanipha emazulwini. Hey, labhalwa igama lakho encwadini zokuphila.